I'll begin with the father, the men. I will also greet the Baba wethu sonke our Father, all of us. Khona into eshow bababa engaqali That it doesn't begin. Asimuso ukuphenduka abahluleli basemhlabeni. Let us not be the judges. Kunabantu abenza ngathi uJehova bawhatsappa naye. Ungafunga ukuthi bami-inboxa. Lona iBhayibheli abayifundi mina. I don't read the Bible. Lithi uyedwa umahlulela one judge. Kunabahleli khona manje la abathi umfana noma kuyintombazana esimanaphi unothanda tiye lakho mina ngoba ngiyidangise ngeyinkinga zami ngilethwe iy'nkinga zami nezabakithi mina ngathi ngiqala ukuza la ekhaya u2 weeks wawumude kakhulu 2 weeks was long. ngabusiswa ngemoto ka700,000 ayikwelethi njalo njengoba ngimile nje sizoqala 2026 ngizonikeza umhlaba kube yiyo ontshelayo ukuthi ubonani What he sees. Athi kuzophuma uTrump wela This is a double space. I guess it is a strike. Yazi ufike enqabeni esikhathini samanje inkonzo siyahlulela ubona abantu abaningi bebabeka ukuya emasontweni kakhulukazi uhlobo lwethu sifike sahlulwele uthi waye uphila impilo ephambene nokulunga nokwazi kaJehova akusuye yena uJehova othi eBhayibhelini lakhe yena uwuthando yabona njengoba uhleli lapho unake mina ngiyayazi indlela yami nabakithi noJehova wami lapho impilo yakhe ifasekile yamafindo kodwa mina ngathi ngokulezimbenge bawubona umehluko ngoba zangize ngiyokuqalaza ukuthi ubani wenzani ubani ugqokeni akamsebenzi mina makuthi angene ngalamasanga senqabeni ngifake ikhethenisi ngilohudula ngizongena ngoba wathi ubaqaba woza ntombi engenamabele ngena njalo wasenginika indawo wathi wena uzohlala komama amabele
awekho ngiyinyoka. There is no breasts. So abangaziwanga ngizobonga kubaxaba. I'm here to be thankful. Ningibona nje ngizongena emzini wami I'm here to ka 2.2 million. Kunamakamero awu-6, ama-bathroom awu-4, usuku wonke u-6. Bengiyibuze emalangeni ngithi hayi bomsomkhulu wami ngizohlala nobani kodwa ngelozi yasenqabeni Angel of Enqabeni. ngizohlala nobani emzini Who am I ongaka gonna live with? lingishaya uvalo sekumele ngithuthe kulomuzi omdala ngiyasaba I'm scared to move. uphelo nosipho bethi hamba Go. yazi ukusa kube namhlanje kwanesethi ngizohamba ngiyohlala emzini wami angiyuhlala ngedwa ngiyohlala nengilozi yasenqabeni nabakithi ngake ngathi kunina abengisaba mude inqola yasenqabeni The car. kuwena ukuthi uyayigibela uyakhonelwa yini kuyona ingakho ngizothi kuwena wena nansi le nqola nansi le nqola imemnyango
kusho ukuthi uNkulunkulu It means God wabuka inhliziyo yakhe looked at his heart. ukuthi mayingena ngominyango iyamthanda yini. Does he love God? Kwase kuyenzeka ngenxa yokukholwa It happened nangenhliziyo because yakhe. of believing in God. Wabuye wabonga imoto He was thankful of a car. bese dithi manje uzobonga And umuzi now he's going to be thankful for wamamiliyoni. of me. Sishaya ihlombe. Ngizophuthuma, ukhulu uphuthuma. I'll hurry up.